KwabaseRoma isahluko seshumi nambili. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalilingisi lelizwe, kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulowo nalowo phakathi kwenu ukuthi angacabangi athi mkhulu kunalokhu afanele ukukucabanga, kodwa acabange kube ngokuqonda njengalokhu uNkulunkulu abele lowo nalowo isilinganiso sokukholwa. Ngokuba njengalokhu sinezitho eziningi emzimbeni munye, kepha izitho zonke azinamsebenzi munye. Kanjalo thina esibaningi simzimba munye kuKristu, kepha ngabanye siyizitho omunye esomunye. Sinezipho zomusa ezahlukileyo ngokomusa esiwuphiweyo. Uma Uma sinesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Uma sinesokukhonza, kube senkonzweni, ofundisayo kube sekufundiseni, oyalayo ekuyaleni, owabayo enze ngobuqotho, oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Uthando malungabi nakuzenzisa, nenyanye okubi, nibambelele kokuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane, ekwazisaneni nandulelane, ekukhuthaleni ningenqeni, nivuthe emoyeni, nikhonze iNkosi. Ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, ekukhulekeni niqinisele njalo. Hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo, nikhuthalele ukungenisa izihambi. Babusiseni abanizingelayo, busisani ningaqalekisi. Thokozani nabathokozayo, nikhale nabakhalayo. Manibe nhliziyonye, ningazindli okuphakemeyo, kodwa yaneliswani ngokuphansi, ningazishayi abahlakaniphileyo. Ningaphindiseli muntu okubi ngokubi, nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseli nina bathandwa, kodwa dedelani ulaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi Ngokwami ukuphindisela, ngiyakubuyisela mina, isho iNkosi. Kepha uma isitha sakho silambile, siphe sidle, uma somile, siphuzise. Ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle.